Nkosi babantu sezulwini siyavuka isabatha ekuseni ukuba sizalwe ngesihlalo sobukhosi sibonge impilo ethe wasipha yona esingeke sebelisa ukuyithenga ngemali sibonge protection esinikeze yona esingeke sazinikeza thina sibonga ukuba sibone ilanga lanamhla isabatha ekuseni sinaphilayo siyabonga Nkosi ukuba wena unomusa thina abantu bakho kuyintokozo kuyinjabulo njalo ukuba sazi ukuba naloba siyizoni naloba izono zethu zibomvu kodwa uma siza ngokwesizivuma sikulungela ukuzishiya wena uyakusithethelela uzesule uziphonse enzikini yolwandle siyabonga Nkosi ukuba sazi ukuba naloba singabantu abafana wena uyasikhathalela siyabonga Nkosi njengalokhu umhlabelelesho ukuba when I look at the heavens the stars and the moon the work of thy hands umuntu yini ukuba umkhumbule nendodana yomuntu ukuba uyinalo na siyabonga uthando lwakho olungaka usinikeze lona njengabantu bakho ukuba sazi ukuba singenza ngakuwe wena uyasamukela esicela ngesabatha ekuseni sicela bawusamukele ekuvuleni kwethu izwi lakho sicela bana uclearishe izingqondo zethu ukuze kungabikho okuzosiphazamisa ukuba sizwe izwi lakho clearisha izingqondo zethu uvule izingqondo zethu uzenze ukuba zibe bukhali ukuze lapho sivula izwi lakho licacise lokho obekade kuyimfihlakalo senze leyo musa umoya ongcwele makasebenze kuthina lapho izinhliziyo zethu bese zikade zilukhuni sicela bana umoya ongcwele athambise izinhliziyo zethu lapho uSathane bekwenza kwabanzima ukubana sibambisise izinto zezulu sicela ukubana umoya ongcwele asebenze kuthina ezingqondweni zethu ukuze senelise ukubambisisa izimfihlakalo zasezulwini okukhulu Nkosi esikucelayo yikuba lonke lolu lwazi osiphe lona ukuze sikwazi ukusindiswa ngegama likaJesu malusebenzele kube ukusindiswa kwemiphefumulo yethu senzele okuhle ekuseni senzele umusa bese usihawukela egameni lenkosi yethu Jesu siyathandaza amen. Namhlanje senza usambulo 17 asichitha isikhathi ngezinto eziningi. Usambulo 17 verse 1 ithi yona iBhayibheli kwasekuza enye yezingilosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa yakhuluma nami yathi woza lapha ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi afeba naso amakhosi omhlaba nabakhileyo emhlabeni badakiswa iwayini lobufebe baso yayisingiyisa ehlane ngikumoya ngabona owesifazane ekhwele isilo esibomvu sigcwele amagama enhlamba sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi nowesifazane wayembethe okububende nokubomvu evunule ngegolide nangamatshe anenani namapareli ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe. Now usambulo 17 uvula ngonyaka u1798 usambulo 17 asukhumbuleni lokho singakhohlwa usambulo 17 uvula ngonyaka u1798 sizakubona masiqhubeka ngosambulo 17 kodwa into ofanele siyibeke engqondweni ukuthi usambulo 17 uvula ngonyaka u1798 so uqala ngonyaka u1798 so uthi yena wamisa ehlane ekumoya so uJohane ngesikhathi esamukela umbono wencwadi kaSambulo ngesikhathi sakhe about 100 AD mayefika kule sahluko sika Sambulo 17 umisa ehlane kumoya umoya kaNkulunkulu umletha eminyakeni eminingi sekwedlula isikhathi sakhe umbonisa okwenzeka ngo1798
umboniso wenza ngo-1798 kuya ekuvalweni kuya ekuzeni kwaKristu. So uSambulo 17 uqala ngo-1798 ayovala ekuzeni. Uqala ngo-1798 and then ayovala ngesikhathi sophawu lwesimo. So uSambulo 17 wonke uqala ngo-1798 ayovala ngesikhathi sokuza ngesikhathi sophawu lwesimo. uSambulo 17 lo, so uvula ngo-1798. So uJohn Mayer umoya umikise ehlane esembonweni ubona okwenzekayo ngonyaka u-1798 lana kuverse 1 kuya kuverse 4. Right, uverse 4 abesetshela uverse 4, nowesifazane wayembethe okububende nokubomvu, evunule ngegolide nangamatshe anenani nangamaparele, ephethe isitsha segolide esandleni sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe. So wesifazane siyakhumbula ukuthi wesifazane umele ibandla. So lesi isifebe, so kusho ukuthi umele isifebe ibandla elixuba izinto zikaNkulunkulu nezinto uNkulunkulu angazifuni. So yiso isifebe ngokwesiprofeti. So leli ibandla laseRoma, ibandla lamaKatolika. Right. So okusho ukuthi ngoba iBhayibheli lana iveza njengebandla elicebileyo, iveza ngebandla elimbethe ingcebo, elimbethe inotho. So ibandla elicebileyo, bese itona lana iBhayibheli ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe. So phethe isitsha segolide, so kusho ukuthi ibandla limawulibuka indlela elibukeka ngayo vele licebile, kodwa phakathi kwalesi sitsha segolide kunani? Sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe. Now ukuze ngichaze kahle le ndaba, kwesinye isikhathi ma ubuka iTV kunamanye ama-programs othola angibekise ngabanye abesifazane abenza imali eningi ngobufebe. Mawubabuka babona ukuthi bacebile, mawubabuka babona ukuthi impilo ihamba mnandi kubona, baphila kahle as far as imali nenhlala kahle is concerned, kodwa bayenza kanjani leyo mali? Bayenza ngobufebe, bayenza ngokungcola. So now leli bandla iBhayibheli mayisiveza leli bandla isivezela umfanekiso onjalo, okusho ukuthi leli bandla nalo in as much as licebile, kodwa phakathi kokuceba kwalo kukhona ukungcola, phakathi kokuceba kwaleli bandla. Now umprofeti uEllen White uthi na Great Controversy page 234 paragraph 3, konke kokukhumala nesiboniso kokukhonza kwaseRoma kwaletha ukuba kudidekise ingqondo, kwenze isithombe semibukiso emihle njalo kuthathekise umcabango ngendlela efanayo. So kusho ukuthi ingcebo nokukhukhumala ma ungena kuma-chapels aseRoma, ma ungena ema-church aseRoma, ubona i-display yengcebo, i-display yakhona yonke, indlela i-setup yakhona othi yena umprofeti kwenzela ukuba kuthathekiswe umcabango, kudidekise ingqondo. Right, so sikhuluma ngebandla laseRoma, sikhuluma ngebandla lamaKatolika. Besethena verse 5, nasebusweni bakhe kulotshwe igama eliyimfihlakalo lokuthi iBabiloni elikhulu, unina wezifebe namanyala omhlaba. Now ithi yona eyesiZulu, nasebusweni bakhe kulotshwe igama eliyimfihlakalo. Now angiyifunde ku-King James Version, angiyifunde ku-King James Version, uSambulo 17 verse 4. Verse 5 ithi yona lana, and upon her forehead was a name written, Mystery Babylon the Great, the mother of harlots and abominations of the earth. Nasebusweni bakhe kulotshwe igama elithi imfihlakalo, iBhabhilona elikhulu, umama wezifebe namanyala omhlaba.
So okusho ukuthi leli ibandla laseRoma ithona iBhayibheli mayiveza ithena ebusweni bakhe kulotshwe igama elithi imfihlakalo iBabiloni elikhulu. So kuleli bandla iBhayibheli ibiza ukuthi imfihlakalo iBabiloni elikhulu, umama wezifebe namanyala omhlaba. Now so okusho ukuthi amabandla wonke angahambisani nentando kaNkulunkulu ngabantwana beRoma, ngabantwana beKatolika. Sikhuluma ngamabandla esiKristu lana. Amabandla wonke angahambisani nentando kaNkulunkulu ngabantwana bebandla laseRoma, and bonke uyathola kubo bonke uyathola ama-features ebandla laseRoma. Kubo cishe iningi labo cishe bonke bagcina usuku lwangesonto, cishe bonke abakholwa ukuthi umuntu mayefile akasazi lutho, cishe bonke bahlanganisa isiKristu nesihedeni. So bonke bangabantwana bebandla laseRoma, ibandla lesiKristu laqala ukuhlubuka entandweni kaNkulunkulu, kwase kuvela abantwana kulokho. So ebese ithena verse 6, ngase ngibona owesifazane edakiwe igazi labangcwele negazi lawofakazi bakaJesu. Kuthe lapho ngimbona ngamangala ngokumangala okukhulu. So sesike sakhuluma ngakho 1260 years ibandla laseRoma elalishushisha, libulala, lihlukumeza izinceku zikaNkulunkulu ngoba zimi ezwini likaNkulunkulu eBhayibhelini. So ithena lana mayimbona ngo1798 John mayibona leli bandla ngo1798, leli bandla lidakiwe, lidakwe igazi labangcwele, okusho ukuthi abantu abaningi bafa ngaphansi kwesandla sokubusa kwebandla laseRoma, ibandla lamaKatolika. Abesethena kuthe lapho ngimbona ngamangala ngokumangala okukhulu. Yayisithi kimi ingelosi, umangalelani na? Ngizakutshela imfihlakalo yowesifazane neyesilo esimthweleyo esinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Isilo owasibonayo sasikhona asisekho, kepha siza kwenyuka siphume kwalasha siye kubhujisweni. Nabakhileyo emhlabeni baya kumangala labo amagama abo engalotshwanga encwadini yokuphila selokho kwasekelwa izwi. Nxa bebona isilo ukuthi sasikhona kepha asisekho kati siza kuba khona. Uthena ithena ingilosi mayitshela uJohn ithena isilo wasibonayo sasikhona asisekho. So khumbulani lithemina uSamuel 17 uvula ngo1798. So 1798 isilo uJohn asibonayo sasikhona kodwa ngo1798 ngasisekho. Sikhuluma ngasiphi isilo? Sikhuluma ngombuso webandla lamaKatolika. 1798 umbuso webandla lamaKatolika awusekho kodwa ibandla lamaKatolika likhona. So bathathela umbuso kodwa ibandla lisekhona. So iRoma inamandla okubusa phezulu, inamandla ezepolitiki then iyisilo, kodwa mayingasenamandla ezepolitiki iba yibandla. Now so ithona iBhayibheli lana isilo wasibonayo sasikhona asisekho, kepha siza kwenyuka siphume kwalasha siye ekubhujisweni. Nabakhileyo emhlabeni baya kumangala labo abamagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelwa izwe. Nxa bebona isilo ukuthi sasikhona kepha asisekho kati siza kuba khona. So uma bebona lesi silo esingasekho ngo1798 besibona siza njalo, iBhayibheli ithona baza kumangala, baza kulandela, baza kukhululeka kuso isilo. Sekwenzile kuSamuel 13 isilo isathola inxeba lokufa ngonyaka u1798. So abantu bomhlaba uma bebona isilo esathathelwa amandla ngo1798 besibona sesinamandla njalo, ithona iBhayibheli baza kukhululeka kuso isilo, baza kumangala, baza kulandela isilo. So thina kasisekho ngo1798 kodwa siyeza futhi. Ebesethena verse 9, nansi ingqondo enokuhlakanipha. Amakhanda ayisikhombisa ayizintaba eziyisikhombisa lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo, futhi zingamakhosi ayisikhombisa. Ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki. Nxa isifikile kumelwe ukuba ihlale isikhashana. Encwadini Education page 174 paragraph 2. Amandla asetshenziswa ngumbusi wonke emhlabeni aphiwa lizulu.
njalo ukuphumelela kwakhe kweyeme endleleni asebenzisa ngayo lawo mandla awaphiwe. So ababusi mabe kusemhlabeni amandla abasebenzisayo banikezwe uNkulunkulu. Abesethi nomprofeti njalo ukuphumelela kwabo kweyeme endleleni abasebenzisa ngayo lawo mandla. Uthe yena kuvesi 9 kaSamulo 17, nansi ingqondo nokuhlakanipha, amakhanda ayisikhombisa ayizintaba eziyisikhombisa lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo, futhi zingamakhosi ayisikhombisa, ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki. So ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki. So umprofeti abesesitshela ukuthi amandla asetshenziswa ngumbusi wonke emhlabeni aphiwa izulu, njalo ukuphumelela kwakhe kweyeme endleleni asebenzisa ngayo lawo mandla awaphiwe. Education page 176 paragraph 4. Sonke isizwe esize esigabeni sesenzo sivunyelwe ukuthi sithathe indawo yaso emhlabeni, ukuze kubonakale ukuthi sizawugcwalisa yini injongo yomlindi nongcwele. Isiprofetho silonde ukuphakama nokuwa kwemibuso yomhlaba emkhulu, umbuso weBabele, wamaMede namaPheresiya, wamaGriki nowamaRoma. Ngamunye wale mibuso njengezizwe zamandla amancane, munye ngamunye waba nesikhathi sawo sokuhlolwa, munye ngamunye wehluleka, inkazimulo yawo yaphela, amandla awo asuka, indawo yawo yathathwa ngomunye. Uthe ngo-1798 ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki. So 1798 ayisihlanu awile, enye ikhona, enye ayikafiki. Ngasemfuleni iKhebhari uHezekeli wabona umoya wesivunguvungu kungathi uvela enyakatho, ifu elikhulu elinomlilo ovuthayo lizigoqa, nokukhanya nxa zonke zalo kuphuma phakathi kungathi ithusi elikhazimulayo kuvela emlilweni. Amasondo ambalwa ayengenana, ayehanjiswa izidalwa ezine eziphilayo. Phezulu ekuphakameni kwazo zonke lezi kwakunjengokungathi isihlalo sobukhosi, isimo saso sinjengetshe lesafire. Phezu kwakunjengesihlalo sobukhosi kwakukhona okufana nomuntu phezu kwaso ngaphezulu. Kwabonakala kuwo amakherubi isimo sesandla somuntu phansi kwamaphiko awo. Amasondo ayeyinkimbinkimbi ngokulungiselelwa kwawo, okwenza ukuthi ekuboneni kokuqala avele sengathi aphakathi kokudideka, kodwa ayehamba ngokuvumelana okuphelele. Izidalwa zasezulwini ziqiniswa njalo ziholwa isandla esasingaphansi kwamakherubi. Zazitshela lawa masondo phezu kwazo, phezu kwesihlalo sobukhosi sesafire, kwakukhona ohlezi kuze kube phakade, njalo uthingo lwenkosikazi luzungeze isihlalo sobukhosi, isibonakaliso sesihe esingcwele. Njengokuhlangahlangana kwamasondo kwakulawulwa isandla esasingaphansi kwamaphiko amakherubi, kanjalo inkimbinkimbi yemidlalo yonke yezehlakalo zoluntu kungaphansi kokulawulwa okungcwele. Uthena umprofeti Eleanor Education page 178 paragraph 1. Uthena njengokuhlangahlangana kwamasondo kwakulawulwa isandla esasingaphansi kwamaphiko amakherubi, kanjalo inkimbinkimbi yemidlalo yonke yezehlakalo zoluntu kungaphansi kokulawulwa okungcwele. So okusho ukuthi yonke into eyenzekayo emhlabeni sengabonakala sengathi ku-complicated, kodwa ku-complicated kunjalo konke kungaphansi kokulawula kukaNkulunkulu. Phakathi kokulwa nokuxokozela kwezizwe, lo ohlala phezu kwamaphiko amakherubi usalawula izindaba zomhlaba. Ke ngiphinde le ndaba. Phakathi kokulwa nokuxokozela kwezizwe, lo ohlala phezu kwamakherubi usalawula izindaba zomhlaba. Okusho ukuthi kukho konke ukuxokozela nokulwa okwenzekayo phakathi kwezizwe, abantu bengekho sure ukuthi yini ezoyenzeka manje, yini ezoyenzeka kusasa. Into esingaqiniseka ngayo yikuthi lo ohlezi phezu kwamakherubi usalawula izindaba zomhlaba. Umprofeti uEllen White usitshela lo. So uthi yena lana, ithi yona ingilosi lana kuvesi 9 kaSamulo 17, nansi ingqondo enokuhlakanipha. Amakhanda ayisikhombisa ayizintaba eziyisikhombisa lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo, futhi zingamakhosi ayisikhombisa, ayisihlanu asewile, enye ikhona,
enye ayikafiki. Nxa isifikile kumelwe ukuba ihlale isikhashana. So uthi yena lana umprofeti verse 10 nawe sethena nesilo esasikhona kepha esingasekho singesesishiyagalombili sikuwo ayisikhombisa siya ekubhujisweni. So ngo-1798 ayisihlanu awile, enye ikhona yiwaphi ayisihlanu awileyo ngo-1798. Ngiyakubuza umbuzo, imaphi amakhanda ayisihlanu awileyo ngonyaka u-1798? Ibabele, umbutho wamaMede namaPheresiya, umbutho wamaGriki, umbutho weRoma yawoKesari, umbutho weRoma yawopapa. Yonke le mibutho ithiwile ayisekho ngonyaka u-1798. And then abesethe na 1798 enye ikhona yimuphi umbutho khona ngonyaka ka-1798? I-atheism eyaqala eFrance yasiya ezindaweni ezehlukeneyo zomhlaba. 1798 i-atheism eyaqala eFrance yasiya ezindaweni ezehlukeneyo zomhlaba. 1793 kuya ku-1795 siyenzile masenza usambulo 10 nosambulo 11. Ungabuyela ekwesifundeni sikasambulo 10 nosambulo 11 uyorefresha kancane ngoba angisoze ngingene kwama-details amaningi. So kusambulo 10 nosambulo 11 siyenzile leyo. 1793 kuya ku-1795 iminyaka yaku-1600s, isikhathi sengqondo, isikhathi sokukhanyiselwa, la kwaqala khona i-Illuminism noma i-Illuminati. I-Age of Reason, Age of Enlightenment kumo-1600s, Age of Reason, Age of Enlightenment. Injongo yayo kwakungukuletha ushintsho emphakathini ngengqondo, ukuletha inselele kwimibono egxile emikhubeni nasekukholweni, ukuletha inselele kwimibono egxile emikhubeni nasekukholweni. So siseminyakeni lana u-1798. Kwakhuthaza umcabango wezesayensi, ukungabaza nokujikeleziswa kokuhlakanipha. Ukukhanyisela kwaba ngukuphendukela emcabangweni woluntu. Ukukhanyisela kwaba ngukuphendukela emcabangweni woluntu. Ukuphendukela kwezesayensi kuhlanganyele eduze nokukhanyiselwa, njengalokho izinto ezitholwe yikho zagumbuqela imibono eminingi eyayijwayelekile, zaletha imibono emisha ngemvelo nendawo yomuntu kuyo. So le mfundo eyafika eFrance kuma-1600s eyayingaphansi kwe-Illuminism, eyayingaphansi kwe-Illuminati, yayizoletha ukugumbuqela emcabangweni woluntu, yaletha inselela embonweni eyayigxile emkhubeni nasekukholweni. Now umlando bese usivezela ukuthi ukuphendukela kwezesayensi kuhlanganyele eduze nokukhanyiselwa, njengalokho izinto ezitholwe yikho zagumbuqela imibono eminingi ejwayelekile, zaletha imibono emisha ngemvelo nendawo yomuntu. So ukuphendukela kwezesayensi kuhlanganyele eduze. Now ngesikhathi sethu ezesayensi yizo esezireplace ukukholwa ezwini likaNkulunkulu. Ezesayensi kakhulu yizo esezireplace ukukholwa ezwini likaNkulunkulu. Now angeke ngiye kuma-details amaningi ngalokho, kodwa ungabuka umhlaba wethu namhlanje indlela okwenziwa ngayo emhlabeni, ezesayensi yizo esezireplace ukukholwa ezwini likaNkulunkulu. Uzothola ukuthi lapho endaweni yokuthi abantu bathembe uNkulunkulu bathemba kwezesayensi. Angeke ngiye kude asikhulumeni nge-COVID namhlanje. uNkulunkulu wathi yena ezwini lakhe uma abantu bakhe babizwa ngegama lakhe beza kuzehlisa bakhuleke kuye bavuma izono zabo, uNkulunkulu uza kubasilisa ukukho konke okubahluphayo. Kodwa namhlanje kune-COVID, abantu endaweni yokuthi babheke kakhulu kuNkulunkulu onguye othena uphulukisa izifo zabantu, abantu babheka kozo science ukuba baze nesixazululo sezinkinga abanazo. So eze-science kakhulu yizo esezithethe indawo yokukholwa ezwini likaNkulunkulu. Njalo lokhu kweza ngemfundo eyaqala eFrance kubo-1600s. Leyo mfundo yayi-responsible for i-French Revolution ka-1793 kuya ku-1795. Leyo mfundo yasibhebhetheka yaya ezindaweni eziningi zasemhlabeni. Leyo mfundo yiyo eyenza ukuthi amazwe amaningi athole uzibusi. So lokhu kwaqala ezweni laseFrance ngamo-1600s.
and then kwase kuba fully blown enyakeni ka-1793 kuya ku-1795 ezweni lase-France kwase kuya ezindaweni ezehlukeneyo zomhlaba. And then umlando bese usivezela ukuthi zakumbuqela imbono eminingi ejwayelekile zaletha imbono emisha ngemvelo nendawo yomuntu kuyo. So imbono emisha ngemvelo nendawo yomuntu, so kulapho esikhuluma khona ngama-humanitarians esikoleni abantwana bafunda nge-evolution theory, bafunda ukuthi umuntu waqale yini, waqhubeka kwaba yini, waqhubeka kwaba yini, and then uphinde ufunde futhi bafunde futhi namanye ama-theories abanye awe-natural selection ukuthi abamhlophe ba-evolva kakhulu kunabantu abamnyama, izinto ezikanjalo. So lokhu kwaba responsible for i-racism, lokhu kwaba responsible for ama-divorce, lokhu kwaba responsible for ukuhlubuka kwabantwana, lokhu kwaba responsible for iy'nkinga eziningi esinazo namhlanje. Now angisuze ngikhuluma ngakho kakhulu kodwa ngikhuluma ngakho kancane. So lokhu yikhanda unumber 6 ngo-1798 okungaphansi kwe-atheism. I-atheism ikhanda unumber 6, atheism ikhanda number 6 encwadini kaSambulo 17, khanda number 6 encwadini kaSambulo 17. Khumbulani ukuthi ngaphambilini abantu babeshada, umuntu abe nomndeni ostable and then aziphilele kahle nomndeni wakhe. Nakuba kwakukhona izingqinamba ezazikhona ngoba isizukulwane nesizukulwane abantu bonke babe nezingqinamba babenazo ngesikhathi sabo, kodwa at least abantu babekwazi ukuthi umuntu ashada abe nomndeni wakhe abe stable, azi ukuthi uma esebenza usebenzele ekhaya, usebenzele ukuthi yena nomndeni wakhe bathole at least impilo right. Maye seyifikile le mfundo yaqala eFrance, then kwasokubuya ama-divorce, kwasokubuya izinto ey'ningi, kwasokubuya iy'nkinga ey'ningi esihlangana nazo namhlanje. Into enzama ukuyisho yikuthi atheism, konke lokhu kuza ngaphansi kwe-atheism, and i-atheism ikhanda unumber 6 encwadini kaSambulo 17. Atheism ikhanda unumber 6 encwadini kaSambulo 17. Ukukhanyiselwa kwaphumelela kwaze kwaba iminyaka ka-1790 kuya ku-1800. Ngaleso sikhathi ukukhanyiselwa ngokugcizelela kwakho ngengqondo kwanikezela kweze-romance indlela okwaletha isigcizelelo esisha kumizwelo, kwanikezela kweze-romance indlela okwaletha isigcizelelo esisha kumizwelo. Ingakho namuhla ngesikhathi sethu abantu bazala abantwana kakhulu, ingakho namuhla ngesikhathi sethu abantu bazala abantwana abangenabo baba. Ingakho namuhla ngesikhathi sethu umuntu mayefuna mayedinga umuntu azothandana naye akadinga umuntu o-right engingasho ukuthi u-right, kodwa udinga umuntu acabanga ukuthi u-right for him. Well, kweza lokhu ngenxa ye-atheism. Now ngaphambilini abantu babefundiswa ukuthi uma ufuna umfazi, ngiyindoda ngidinga umfazi, ngidinga ama-qualities anjani. Umfazi efuna indoda kufanele abheke ama-qualities anjani, kodwa namhla lokhu akusasebenzi kangako. So kuya ngokuthi ama-feelings athini. So umuntu uma engathina I didn't feel anything, that means we are not connecting. Well, it was a new way of living. Kodwa konke lokhu kweza ngaphansi kwe-atheism, konke lokhu kweza ngaphansi kwe-atheism. I-atheism iyikhanda unumber 6, ukungakholelwa kuNkulunkulu ngesintu, iyikhanda unumber 6 encwadini uSambulo 17. Kwangugumbuqela emcabangweni womuntu. So atheism, ungakholelwa kuNkulunkulu, kweza namalungelo e-divorce, kwaqala eFrance, kweza namalungelo e-divorce, namalungelo amanye amaningi, amanye ngizokhuluma ngawo kancane, amanye ngeke ngize ngikhulume ngawo. Kodwa ngi-interested ukuthi ngibheke lokho kushiwo yile article. Now amalungelo lawa e-divorce aqala eFrance and then hamba izindawo ezehlukeneyo zomhlaba, cishe umhlaba wonke. So ungaze uye kuphi namhlanje uzothola abantu bayashada but still bayadivorce. Ungaze uye kuphi emhlabeni uzothola abantu bayashada but still bayadivorce. Abaningi kakhulu. Kungasikho ukuthi kudala babengadivorce abantu, kudala abantu bedivorce kodwa kwakungajwayelekile, kwakungavamile ukuthi uthole abantu bedivorce. Babembalwa ababedivorce, kodwa namhla isibalo sabantu abadivorsayo siningi kakhulu. So lokhu kweza nemfundo yaqala eFrance, yaba responsible for i-French Revolution
ngo-1793 kuya ku-1795. Now ngifuna ukuthi sibheke le article nge-Wednesday 10 February 2016. Now ithi divorce rates increases. Now ungabheka i-title ephezulu ithi yona, due to the rising divorce rates trajectory, people are starting to opt for merely cohabiting. So ngenxa yokukhula kwezibalo ze-divorce, abantu sebekhetha nje ukuthi bahlalisane. Ngenxa yokukhula kwezibalo ze-divorce, abantu sebekhetha nje ukuthi bahlalisane. Ngifuna ukuthi kufanele sikubeke engqondweni ukuthi lokhu kuza ngemfundo yaqala eFrance ngabo-1600s. Imfundo le yaziwa nge-age of abo-1600s, isikhathi emlandweni sasaziwa eFrance nge-age of reason, age of enlightenment. So lokho kuza ngeleyo mfundo enlightenment, Illuminati. La kuza khona Illuminati, Illuminism, because Illuminati or Illuminism simply means ukuba enlightened. So ile mfundo yaqala eFrance ngabo-1600s, and then eyathungamela ku-French Revolution ngo-1798. Right. Ithena le article, izinga lesehlukaniso phakathi kwabantu baseMzansi Afrika kilokhu likhula njalo. Ukukhishwa kwezibalo zamanje kubonisa ukwenyuka kwezahlukaniso ngamakhulu ayisishiyagalombili eziqoshwe ngonyaka ka-2017 kunonyaka wamuva. Ngo-2014 izahlukaniso zabantu abansundu zaba ngamaphesenti awu-37.1 ngenkathi amaphesenti awu-28.2 enziwa ngabamhlophe. Umcebisi wezokuzwanana nezomshado uVeronica Banks uthi izibalo zezahlukanisa cishe zingaqhubeka zinyuka ngaphandle uma abantu benganquma ukungashadi. Uthi yena mayebuka lo mcebisi wezomshado nezokuthandana, uthi yena mayebuka isimo somphakathi, isimo sabantu abathandanayo, isimo sabantu abashadile, uthi yena izibalo zezahlukaniso cishe zingaqhubeka zinyuka ngaphandle uma abantu benganquma ukungashadi. So uthi yena into engavimba ukuthi izibalo zezahlukaniso zinyuke yikuthi abantu bakhethe ukuthi bengashadi. Now usho njalo. Now ngabantu abafundile bomhlaba, ngabantu abenza okwesinye isikhathi umsebenzi omuhle emphakathini esiphila kuyo, kodwa uma bebuka isimo somphakathi, isimo sabantu abashadile, isimo sabantu abathandanayo, bayabona ukuthi izibalo zokwehlukana ziza kukhula kakhulu kulabo abashadile. UBench uthe ngenxa yokwenyuka kwezibalo zesahlukaniso, abantu sebeqala ukukhetha ukuhlalisana nje. So uthi yena abantu uma bebona ukuthi kwasiza ngani ukushada, ngoba abantu abaningi abashadayo bayadivorce. Abesethi abantu uma bekubuka lokhu bese bebona ukuthi akusizi ukushada, into engcono ukuthi masenze njani, masihlalisane nje kuphela kuphelele lapho. Khumbula ukuthi ngithe mina konke lokhu kuza ngaphansi kwekhanda lesithupha kuSambulo 17 okuyi-atheism, ukungakholelwa kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wathi yena umuntu uyakushiya uyise nonina namathele kumkakhe, laba babili babenyamanye. Sokusho ukuthi uNkulunkulu wadala umshado, kodwa uSathane yena uzodestroya umshado. uSathane uzodestroya umshado ngaphansi kwekhanda lesithupha encwadini kaSambulo 17. uSathane enye into azoyidestroya umshado. 1793 ngaphakathi kwe-National Convention babumba iqembu elincane eFrance elabizwa nge-Committee of Public Safety, elabakhona kwaze kwaba ngonyaka ka-1797. Ngaphansi kwe-Committee of Public Safety lapho okwaba nokubusa kovalo eFrance. Inkosikazi yengqondo yabekwa esihlalweni, njalo ukungakholelwa kuNkulunkulu kwashiwo ukuthi ukholo lwaseFrance. Umshado wehliswa waba yinkontileka nje yezombuso yesimilo esikafushane, lapho iloba ngobani ababili babengangena baphinde baphume kuwo ngokuthanda kwabo. So eFrance umshado wehliswa waba yinkontileka yesimilo esikafushane, okusho ukuthi abantu babengayikhethela ukuthi mangifuna ngiyangena, mangifuna ngiyaphuma emshadweni. uNkulunkulu wathena
uNkulunkulu mayesivezele ezwini lakho uthena asikho isizathu sedivorce, abesethena ngenxa yobukhuni bezinhliziyo, ngenxa yobukhuni yokuthi izinhliziyo zenu zilukhuni, isizathu sedivorce ukuthi umbambe umuntu efebe. Yiso isizathu kuphela sedivorce. Kodwa ngaphansi kwekhanda lesithupha, ikhanda lesithupha sizodestroya umshado, ikhanda lesithupha sizodestroya umshado. Okusho ukuthi uSathane angadestroya ubaba nomama, okusho ukuthi abantwana abazalwayo ucabanga ukuthi koba yini. So uSathane angehlukanisa ubaba nomama, abenze vele behlukane embonweni yabo, abenze behlukane even physical, abenze behlukane njengoba nje namhla kwenzeka abantwana bazoba yini, abantwana bazoba yini. Ngiyabuza umbuzo, ma ubaba nomama bangahlukana, abantwana bazoba yini? Ngaphansi kwekhanda lesithupha, i-atheism, uSathane enye into azoyidestroya kumshado. Idatha elakhishwa ngo-2014 libonisa ukuthi inani lamakhosikazi eliyizinkulungwane eziyishumi-2,760 okwenza amaphesenti awu-51.7 yiwo aqala isehlukanisa uma kuqhathaniswa nenani lamadoda eliyizinkulungwane eziyisishiyagalombili-490 okwenza amaphesenti awu-34. So now abafazi kakhulu yibo ama-initiator i-divorce according to le article engiyifundayo. Abafazi kakhulu yibo ba-initiate i-divorce more than amadoda. Now umbuzo usekuthini, zikhona izizathu impela ezibambekayo zokuthi ba-initiate i-divorce iningi labo? Yebo, zikhona. Kodwa khumbulani ukuthi uSathane into azoyenza ngaphansi kwe-atheism, uzodestroya umshado, uzohlasela umshado. And umshado nesabatha izinto ezimbili abantu abaphuma nazo e-Eden, isono sesingenile. So uSathane manje uzodestroya umshado ngaphansi kwekhanda lesithupha encwadini kaSambulo 17. Now umprofeti Ellen White abesethi, now khumbulani kwabaningi zikhona izizathu ezibambekayo zokuthi bafune i-divorce, zikhona izizathu ezibambekayo zokuthi bafune i-divorce. Now umprofeti Ellen White abesina encwadini Patriarchs and Prophets page 58 paragraph 3, u-Eva watshelwa ukuthi ukudabuka nobuhlungu kusukela ngaleso sikhathi kuza kuba yisabelo sakhe. Njalo inkosi yathi ukunxanela kwakho kuya kuba sendodeni yakho, yona iyakubusa, uGenesis 3 verse 16. So isono sesingenile, uNkulunkulu ukhuluma la mazwi uthi yena ukunxanela kwakho kuya kuba sendodeni yakho, yona iyakubusa. So ukunxanela wesifazane kuya kuba sendodeni yayo, yona indoda iyakubusa owesifazane. Now abesethi yena lana umprofeti Ellen White, ekudalweni uNkulunkulu wamenza walingana no-Adamu, u-Eva, owesifazane. Uma bahlala bemlalela uNkulunkulu, behambisana nomthetho wakhe omkhulu wothando, babeya kuhlala njalo bevumelana. Kodwa isono sasesilethe ukwehlukana. Kalokhu ubumbano nokuhambisana kwabo kwakungagcinwa kuphela ngokuzehliswa koyedwa kubo. Now ma sifuna ukuqala igroup yokucula, abanye mhlawumbe abazi ukucula kodwa bayafisa ukucula, bayafisa ukwenza into enhle kodwa ababazi ukucula. Singavele sisuke nje sithi asiculeni. Abanye bayacula i-discord. So makukhona abacula i-discord kufanele bafundiswe ukucula kahle. Now so ukuze bafunde ukucula kahle kufanele behliswe babe ngaphansi kwalo oza kubafundisa ukucula kahle. Now so uthena lana umprofeti, kodwa isono sasesilethe ukwehlukana. Kalokhu ubumbano nokuhambisana kwabo kwakungagcinwa kuphela ngokuzehlisa koyedwa. So kusho ukuthi ukuze baqhubeke behambisana, ukuze baqhubeke bebambisana, ukuze baqhubeke bebambene, kwakufanele kube khona oyedwa oza kuzehlisa kulabo ababili. U-Eva nguyena oweqa umthetho wokuqala. Njalo wawela esilingweni ngokwehlukana nomngane wakhe, ephambana nendlela kaNkulunkulu. Ukona kwa-Adamu kwaba ngokucela kwakhe. Njalo kalokho
wehliswa ukuba azithobe ngaphansi komyeni wakhe. So uNkulunkulu nguye wehlisa u-Eva, isono sesingenile, ukuba u-Eva abe ngaphansi kuka-Adamu, ukuba u-Eva ukuba wesifazane abe ngaphansi kuka-Adamu. iBhayibheli sivezela lokho. Abe sethi nomprofeti Elenite, ngayizimiso ezihlanganiswe emthethweni kaNkulunkulu zazisiwe, uluntu oluwileyo, zazisiwe uluntu oluwileyo. Lesi sahlulelo naloba seza ngomphumela wesono, kungase kutholakale isibusiso kubona. Kodwa ukuphatha budedengu ubukhosi indoda eyabuphiwa ngale ndlela, kaningi kwenze isabelo sowesifazane sibe munyu nempilo yakhe ibe umthwalo. So uNkulunkulu wathi owesifazane uzakuzehlisa ngaphansi kwendoda, indoda iyakubusa kwesifazane. Kodwa umprofeti abesethena, kaningi abesilisa baphatha budedengu ubukhosi ababuphiwa ngale ndlela, kaningi lokho kwenza isabelo sabesifazane sabamunyu, impilo yabo ibe umthwalo onzima. So i-atheism, ikhanda lesithupha, ukungakholelwa kuNkulunkulu, okwaqala eFrance ngo-1798, kweza ukuzokhulula abesifazane, kweza ukuzokhulula abesifazane, kweza ukuzokhulula abantwana, kweza nezinye izinto eziningi. Kodwa khumbulani phela ukuthi kwakuyi-atheism, kwakungayena uNkulunkulu obakhululayo. So uNkulunkulu yena wayenendlela yakhe yokubakhulula, njalo unendlela yakhe yokubakhulula. Masikhuluma nge-women empowerment today, i-women empowerment yomhlaba ne-women empowerment kaNkulunkulu, kukhona la kufika kushayisane khona, kungahlangani khona. So i-atheism yiyo responsible namhlanje nge-women empowerment. I-atheism yiyo responsible namhlanje ngama-rights amaningi abomama angekhoyo eBhayibhelini. I-atheism yiyo responsible namhlanje ngokukhulula noku-empower omama. Now izizathu zikhona ezigenuine. Ngifuna ukuthi ngistress le ndaba. Izizathu zikhona ezigenuine, but indlela okwenziwa ngayo. So uNkulunkulu unendlela yakhe yokukwenza, kodwa i-atheism yona inendlela yakhe yokukwenza. Khumbulani ukuthi injongo kaSathane, uSathane ufuna ukudestroya ifamily. uSathane ufuna ukudestroya ifamily. Sikhumbule lokho, uSathane imizamo yakhe uzama ukudestroya ifamily. Now angithathe njalo kule article eyavela ngenxa yalaba befundisa ababesenza izinto ezisangeneyo lana eSouth Africa, abanye bephuzisa abantu i-jet fluid, abanye bedlisa abantu inyoka, abanye bedlisa abantu utshani. Now then le commission eyabekwa uZuma ukuthi ibuke kule zinto zama-church. Now uchairperson waleyo commission wathi yena the chapter 9 institution should deal with extreme religious views. Now ngifuna ukuthi ngistress futhi ukuthi lokho esakufunda la kungaphansi kwe-atheism, lokho esakufunda la ngaphansi kwe-atheism. Now uthena should deal with extreme religious views and ensure the safeguarding of people's freedoms and rights in churches, and ensure the safeguarding of people's freedoms and rights in churches. Ama-rights wona lawa abakhuluma ngawo eza ngenxa ye-education yase-France, ngenxa ye-Illuminism, ngenxa ye-Enlightenment yaqala ngo-1600s, and it culminated eFrance nge-French Revolution ka-1793 kuya ku-1795. So ama-rights wona lawa abakhuluma ngawo eza ngenxa ye-atheistic education eyaqala eFrance. So yiwo la ama-rights abakhuluma ngawo. Abesethi yena especially the rights of the lesbian, gay, bisexual, transgender and intersex communities. Now before 1798 zazingekho zonke lezi zinto ezabo gay, lesbian, bisexual, transgender, intersex communities, zazingekho lezo zinto, kodwa lezo zinto zeza ngenxa ye-atheistic education eyaqala eFrance. Khumbulani ukuthi injongo yayo khumbulani ukuthi enlightenment kwakungugumbuqela imibono ejule emkhubeni nasekholweni. So okusho ukuthi uNkulunkulu mayethena abantu akumelanga bathandane ngobulili obufanayo, mawuthena uNkulunkulu owesilisa ngowesilisa, owesifazane ngowesifazane, akukho mix up. And then leli khanda elesithupha kuSambulo 17 yilo leli eleza nalezi zinto. Ukungakholelwa kuNkulunkulu,
ukunganaki umndeni owabekwa uNkulunkulu, amalungelo esehlukaniso, amalungelo omama aphikisana noNkulunkulu, amalungelo abantwana aphikisana noNkulunkulu, amalungelo othando olungalona olwendalo, imfundo yomhlaba, inxushunxushu yezepolitiki, inkinga yamanje yokusweleka komsebenzi, konke lokhu kungaphansi kwe-atheism, konke lokhu kungaphansi kwekhanda unumber 6 encwadini kaSambulo 17. Now inkinga yamanje yokusweleka kwemisebenzi khuluma ngani? Mawufunda eBhayibhelini abantu ababebalwa kakhulu kudala kwakungabesilisa, abantwana nabafazi babengabalwa ngani? Ngoba babebalelwa endodeni, so ngecebo likaNkulunkulu mina ngathola umsebenzi okusho ukuthi abantu abami nomkami nonkosikazi wami they are covered yini, kwakulicebo likaNkulunkulu lelo. Kodwa ngenxa ye-abuse ye-power yamadoda amaningi, and then i-atheism yaqala eFrance yasikhulula abesifazane ukuba babe independent, ukuba nabo bazisebenzele, ukuba nabo bazenzele izinto zabo, umndeni wavele wehlukana ngokucacile. Yebo, amadoda amaningi a-abuse i-power, yebo kwakukhona okwakurongo kwakwenzeka, kodwa i-atheism nayo yaphinda ya-eda futhi okuwrong, ithi ilungisa leya nkinga eyaqala. So omama ba-independent, omama baqala ukuyisebenzela. So namhlanje makubalwa abantu abaningi abangasebenzi, lo mhlaba it has enough resources ukusupporta ama-families wonke akhona emhlabeni. Inkinga ekhona okwenza ukuthi kungabi enough ukuthi imindeni ihlukene, and imindeni mayihlukene angeke kuze kube enough ngoba makusebenza omama bonke, ngoba under empowerment yanamhlanje phela abantu we should be preferred first, we should get ama opportunities first, yilabo were previously disadvantaged, osho ukuthi ngomama kakhulu. So makuthi abafazi abaningi basebethethe ama-positions emsebenzini, then amadoda asenandawo yokusebenza, then masebebala inani labantu abangasebenzi, yileyo context uzothiwa over 42% over what percent yabantu abanayo imisebenzi, they are unemployed. Kanti ngecebo likaNkulunkulu kwakuthi emphakathini ma kusebenza amadoda omama besemakhaya nabo benza umsebenzi wabo emakhaya, then omama nabantwana they are covered, ngoba ubaba mayihola kwakufanele ukuthi vele omama nabantwana babe covered. Now into yakhona i-complicated nje umprofeti esho ukuthi ngaphansi kwezehlakalo eziyinkimbinkimbi ngaphansi kwezehlakalo eziyinkimbinkimbi kwezehlakalo zoluntu eziyinkimbinkimbi, kodwa still uNkulunkulu usalawula izindaba zomhlaba. Into yakhona i-complicated but indaba imi kanjani. So i-atheism yeza ukuzokhulula omama, i-atheism yeza ukuzohlukanisa umndeni, i-atheism yeza ukuzokhulula abantwana, i-atheism iyahlukanisa umndeni. Atheism yahlukanisa umndeni. So inkinga yamanje ukusweleka kwezemsebenzi, atheistic education is responsible for that. And then omama mase besebenza umsebenzi wabawunikezwa uNkulunkulu abasawenzi. Ake ngilethe le ndaba, omama mase beshiya amakhaya abo baye emsebenzini, umsebenzi wabanikezwa uNkulunkulu abawenzi. Umama kwakufanele ukuthi ameke sure ukuthi yonke into ekhaya, umama was the manager yasekhaya, umama nguye owayephethe ekhaya. So ubaba yena mayisuka eyofuna lokho akufuna ayozingela phandle, kumaye ukuletha kumama, umama nguye kwakufanele ukuthi akumanage. Now omama mase beshiya umsebenzi uNkulunkulu abanikeze wona, nawo ngesikhathi sethi namuhla basuka baye emsebenzini baqashwa uneni abe nguye omkhulisela umntwana. Literally ukuthi uneni, omama abaningi bakhulisela abantwana ngoneni, omama abaningi bakhulisela abantwana ngama-creche, omama abaningi bakhulisela abantwana ngabanye abantu. So lowo msebenzi uNkulunkulu awanikeze omama, bona umsebenzi wabo sebewunikeze omunye umuntu. Now ake ngisho lokhu kubomama bamazi uNkulunkulu, omama bakholwayo. Ma uqhasha uneni, ungamqhasha uneni afundise umntwana, amnikeze isimilo esingahambisani noNkulunkulu, umuntu ozophendula nguwena mzali ngoba nguwe owaletha umntwana emhlabeni. Ngifuna ukuthi ngistress lento izwakala. Ma ungumama ubhizi uxoshana nemisebenzi yomhlaba, uxoshana nemali, uxoshana nezimfuno zesikhashana,
wadinga umuntu azokubhekela umntwana noma umntwana umhambise ecreche. Lokho akufundayo lapho okuphambane nentando kaNkulunkulu uza kuphendulela phambi kaNkulunkulu kwelinye ilanga. Umsebenzi uNkulunkulu asinikeze wona angeke siwushintshela abanye abantu. Which brings me to another point. I-atheism leyo yaba responsible for ukuthi abazali umsebenzi wabo ebantwaneni bewushiftela kuma-governments endaweni yokuthi bona benze umsebenzi wabo. Atheism is responsible ngalokho ukuthi abazali umsebenzi wabo bawunikwe kaNkulunkulu yokuthi bakhulise abantwana babafundisa babanikeze isimilo esifanele bawushifta lo msebenzi bawulahla ngenxa yokuthi bona phela sebexoshe izinto zomhlaba sebexoshe inotho baxosha inhlala kahle izinto ezikanjalo. Bawushifta lo msebenzi bawushiftela uhulumeni. Yingakho uhulumeni nguye osengumnikazi wabantwana. Ngaze kuphi emhlabeni uhulumeni ngumnikazi wabantwana. Singazama ukukhuluma sitini uhulumeni yibo abanikazi babantwana ngoba abazali basarenda yonke into kuhulumeni ngoba bona sebexoshana nemali nenotho yalomhlaba. Right. So i-atheism yonke leyo. Abesethi nomprofeti Ellen Great Controversy page 269 paragraph 1. Kwakuyinqubomgomo yaseRoma ngaphansi kokuzithi bahlonipha iBhayibheli ukuligcina linamathiselwe ngolimi olungaziwayo njalo lifihliwe kude nabantu. Ngaphansi kokubusa kwakhe ofakazi baprofeta bembethe amasaka, kodwa amanye amandla isilo esiphuma kwalasha sasiza kuphakama senza impi ebonakalayo ezimisele phezu kwezwi likaNkulunkulu. IRoma yaqala umsebenzi wokulwa nezwi likaNkulunkulu. I-atheism nayo yazoqala umsebenzi wokulwa nezwi likaNkulunkulu kungathi isolva izinkinga ezenziwe yiRoma. Umprofeti usivezela lokho ngendlela efanayo njengoba abesilisa abaningi endulo bamisuse amandla uNkulunkulu abanikeza wona ukuthi baphathe amakhosikazi abo nabantu ababo. Ngokunjalo i-atheism ibuya futhi izoqhubekela phambili lo msebenzi kungathi izama ukulungisa leyo ngqala. Umprofeti nathi usivezela lokho njalo nathi mase kubuka emhlabeni siyakubona ukuthi vele kunjani. Ungahlala phansi ucabange nje ubuke yonke into eyenzakala ucabangisise uyayibona lento ukuthi ngempela injalo. Incwadi yabhalwa Ellen The Triumph of God's Love page 163 uthi kwakungubupapa obaqala umsebenzi wapheleliswa ukungakholelwa kuNkulunkulu. Kwakungubupapa obaqala umsebenzi ukungakholelwa kuNkulunkulu. Kwakungeyona inkosi yomlando yeFrance. Izibulo lebandla eyaletha ukuwa kobupapa ngonyaka 1798. Yilokho incwadi uGreat Controversy page 268 ekubiza ngokubonakaliswa okusha kwamandla obusathane. Usambulo akubiza ngesilo esiphuma kwalasha. Incwadi kaSambulo 11 verse 7. I-directory igama elaphiwa iqembu lamadoda ayisihlanu abusa kusukela enyaka 1795 kuya ku-1799 yiwo awathumela uBefia ukuba alethe upapa njengesiboshwa eFrance ngo-1798. Njalo babemele ukungakholelwa kuNkulunkulu okweqile okwaletha ukugumbuqela kwakho konke ukubusa kwamakatolika emhlabeni wonke ngaleso sikhathi nasesikhathini esalandelayo. Khumbulani ukuthi kwesinye isifundo ngiyangakhuluma ngokuthi lapho i-atheism yabonakala sengathi attack upapa, inga-attack upapa yaqala ya-attack iBhayibheli. So kahle kahle i-atheism yayizolwa neBhayibheli ngoba usathane waqonda ukuthi isikhathi uNkulunkulu asinqumela umbuso wabopapa isikhathi sokuqala uNkulunkulu asinqumela umbuso wabopapa sesiphelile. So usathane wayeseletha omunye umdlali ukuthi azodlala endaweni yawo papa. So kahle kahle i-atheism yayizo-attack iBhayibheli, upapa wayelwa neBhayibheli, i-atheism yona yayilwa neBhayibheli. Now ngifuna ukuthi ngiveze ukuthi omunye umuntu uma ngizwa ngikhuluma kanje uzocabanga ukuthi yonke into about atheism yimbi. Akusikho ukuthi yonke into about atheism yimbi. Ziningi izinto ezinhle ku-atheism, kodwa usathane nge-atheism wayezo-attack iBhayibheli. Usathane nge-atheism wayezolwa neBhayibheli. Kungenakungabazi yilokho kwaletha inxeba lokufa ngo-1798. Ngaleso sikhathi ngeqiniso kwakungabizwa ukubonakaliswa okusha kwamandla obusathane ngokuba kwakungekho okufana nakho okwakusaziwa ngaphambilini emlandwini wezizwe. So kwakungakaze kubonakale ngendlela okweza ngayo umhlaba wawungakaze uyibone into enjalo.
Kodwa kusuka kulolo suku kuze kube namuhla ngaphansi kokuguquka nokufihleka okuhlukahlukeneyo, sesibe ngamandla okuhlakanipha abusayo emhlabeni. Yilokhu kuhlubuka okumelane nencwadi kaGenesis okulokhu kugcine inxeba lokufa lingelashwa. Yilokhu kuhlubuka okumelane nencwadi kaGenesis yilokhu kuhlubuka okumelane nencwadi kaGenesis okulokhu kugcina inxeba lokufa ukuba lingelashwa. Omama besuka emakhaya beshiya umsebenzi wabo beya emsebenzini, uNkulunkulu encwadini kaGenesis isono sesingenile wakucacisa ukuthi indoda kufanele isebenze izodla izithukuthuku, okusho ukuthi indoda kufanele isapote umndeni wayo ngezithukuthuku zayo. Umama kufanele akhulise abantwana bakhule benesimilo esifanele. uNkulunkulu wanikeza omunye nomunye i-punishment yakhe. uNkulunkulu wanikeza omunye nomunye i-punishment yakhe. Kodwa it's very interesting ukuthi kukhona abanye asebefuna ukuseva i-punishment yabanye. Khona abanye asebefuna ukuseva i-punishment yabanye. Anyway, i-atheism yaqala eFrance. Atheism yaqala eFrance. Psalm 17 ithi verse 9, nansi ingqondo enokuhlakanipha, amakhanda ayisikhombisa ayizintaba eziyisikhombisa lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo. Futhi zingamakhosi ayisikhombisa, ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki. Nxa isifikile kumelwe ihlale isikhashana. Nesilo esasikhona, kepha esingasekho, singesesishiyagalombili, siku ayisikhombisa, siya ekubhujisweni. Ayisihlanu ngo-1798 akhona, elinye likhona ngo-1798 i-atheism, elinye elesikhombisa alikafiki, malifika lizokuba khona isikhashana, and then isilo leso sibonileyo singesesishiyagalombili, kodwa sona vele sikulawa ayisikhombisa, sikunumber 5. Siza kuya ekubhujisweni. So lesi silo esingesesishiyagalombili yilesi esingasekhoyo ngo-1798 esingunumber 5. So silethwa yileli khanda lesikhombisa. Ikhanda lesikhombisa yi-United States yase-America. Amakhanda ayisikhombisa iBabeli, amaMede namaPerisia, amaGreki, iRoma yawoKesari, iRoma yawopapa. 1798 enye ikhona, atheism. And then enye ayikafiki, i-United States yase-America. Mayifika iBhayibheli lithe yona iza kuba khona isikhashana, usho ukuthi i-United States iza kubusa emhlabeni isikhashana. In fact, iBhayibheli isivezela iMelika seyenza umhlaba ukuthi uzibeke uphawu lwesimo. So kule verse iBhayibheli isivezela iMelika seyenza ukuthi umhlaba wonke wamukele uphawu lwesimo. So seyenza ukuthi umhlaba wonke wamukele uphawu lwesilo, then iBhayibheli lithi yona iza kuba khona isikhashana, iza kuqhubeka isikhashana. So mayamukela uphawu lwesilo kahle kahle izoletha ikhanda number 5 ongasekhoyo ngo-1798. So yabe izomletha back ukuba bekhona. iBhayibheli lithi yona mayesebuya futhi okwesibili usenguyisishiyagalombili, kodwa yona vele ukulawa amakhanda ayisikhombisa ungunumber 5. Umbuso webandla lamaRoma, umbuso wamaKatolika. Right, okuningi ngizokweqa ngoba sike sakhuluma ngakho kakhulu encwadini kaSambulo 13. Sike sakhuluma ngakho kakhulu okuningi encwadini kaSambulo 13. So ngizokweqa. Right, but ngezinkinga ezandayo emhlabeni lana leya committee eyabekwa uZuma ukuthi ibuke izindaba zama-church, izindaba zezinkolo, yaba nama-recommendations, and ama-recommendations awabuka agcina enza ukuthi izinkolo zonke kube yinto eyodwa. I-document yakhona ikhona, bayikhipha yaba public. Ma uyifuna ungayithola. It's on that sekuyisikhathi eside, angisakhumbuli ukuthi uyithola kwi-website, but ngizo-check-a, nginayo khona la engayiseva khona, but document yakhona ikhona, naye okunye ngiyifakile escreenini.
uzobona ukuthi ekugcineni yenza ukuthi izinkolo zonke kube yinto yedwa. Khumbulani masenza uSamuel 13 ukuthi izinkolo kufanele zibanjaniswe and then bese kubekwa umthetho wokugcinwa kwesonto, hhayi ezweni elilodwa kodwa umhlaba wonke. Kodwa uma ubuka uzothola ukuthi izinkolo kufanele ziqale zibambane kuqala ngamazwe and then umhlaba wonke kwenziwa into eyodwa ngaphansi kwe-New World Order. Kungaphansi kwe-New World Order. New World Order, one world government, one world bank, one world military system, one world justice system, ne-single currency yomhlaba wonke. And then bese ma kwehla kuye phansi bese kuba divided ngama-union, European Union, American Union, Pacific Union, African Union, and then ma kwehla kuya phansi kuya ngama-states nama-regions, and then bese kuba ne-strict human control, ama-biometrics, microchips, banking. So izinto ezikanjalo sikhuluma nge-one world order ukuthi kufanele yonke into ibe one, and then one world religion. Sesikhuluma ngophawu lwesithili. Encwadini yabhalwa uMalachi Martin ethi the keys of this blood. Thina esingaphansi kweminyaka engama-70 siza kubona isakhiwo esiyisisekelo sohulumeni omusha womhlaba sifaka. Labo abangaphansi kweminyaka engama-40 ngempela baza kuphila ngaphansi kwesishayamthetho ukwenza negunya lokwahlulela nokulawula kwawo. New World Order. Thina ngesikhathi sethu asinasikhathi eside, sineminyaka nje embalwa, iminyakanyana nje embalwa siza kuyibona i-New World Order. One World Bank, one world government, one world religion, one world military system. Siza kubona ngesikhathi sethu. Already okuningi sekwenzekile. Into nje eshotayo, kune-piece eyodwa eshotayo eyenza ukuthi lento inga-implement, is because uNkulunkulu usafuna ukuthi abantu balazi iqiniso abangalaziyo iqiniso. Robert Mueller wathi yena, we must move as quickly as possible to a one world government and one world religion under a one world leader. Kufanele sihambe ngokushesha sifike sikwazi ukuthi sithole uhulumeni oyedwa womhlaba, inkolo eyodwa yomhlaba ngaphansi komthungameli oyedwa womhlaba. Khumbulani masenza uSambulo 13, okuningi ngikhulume ngakho lapho encwadini kaSambulo 13. uDwight L. Kinman uthi yena, teachings on unity, the Omega Point, and the Universal Christ had a deep impact not only on the New Age world, but on the leaders of a worldwide unity movement in the United Nations. So, izimfundiso zoKristu womhlaba wonke. Khumbulani ukuthi uKristu uthe, khumbulani angingayikhulumi because ngeke ngayiveza kuSambulo 13, ngicabanga ukuthi ngu-part 2, Sambulo 13 part 2. Ngeke ngayiveza uSambulo 17, ma lapho sesikhuluma khona ngoKristu wamanga nabaprofeti bamanga, ngeke ngakhuluma ngayo leyo ndaba. Bese ithi yona le ndoda, no one will enter the New World Order unless he or she will make a pledge to worship Lucifer. No one will enter the New Age unless he will take a Luciferian initiation. Sikhuluma ngophawu lwesilo. Akekho umuntu ozoba part of i-New World Order. Ibhayibheli thina akukho umuntu ozokwazi ukuthi athenge nokuba athengise uma engenalo uphawu, isibalo noma uma engenalo uphawu lwesilo, igama lesilo noma isibalo segama lesilo. Sikhuluma nge-New World Order. Sikhuluma nge-New World Order. Right, okuningi ngeke ngikuthinte ngoba ngeke ngakhuluma ngakho. Okuningi ngeke ngikuthinte ngoba ngakhuluma ngakho. Abesethi yena uMprophet Ellen White, umzila okwehlukanisa phakathi kwabazibiza ngamaKristu nabangenabo uNkulunkulu manje ubonakala nzima. Amalungu ebandla athanda lokho okuthandwa ngumhlaba, njalo akulungele ukuhlanganyela kunye nawo. Njalo uSathane uzimisele ukubahlanganisa emzimbeni munye, njalo
ngaleyo ndlela aqinise umsebenzi wakhe ngokubuthela bonke ezihlwini zemimoya. So abantu bomhlaba nabantu bakaNkulunkulu bathanda into eyodwa, umehluko awubonakali. Ekugcineni uSathane uza kubabambanisa bonke emzimbeni owodwa. Opapa abazikhukhumeza ngezimanga njengesibonakaliso sebandla leqiniso baza kudukiswa yilawa mandla asebenza izimanga, njalo amaProtestani eselahle ihawu leqiniso aza kukhohliswa. Opapa, amaProtestani nomhlaba ngendlela efanayo baza kwamukela isimo sobuNkulunkulu singenamandla, njalo baza kubona kulolu bumbano unyakazo olukhulu lokuphendula umhlaba nokungeniswa kweminyaka eyinkulungwane esekade yalindelwa. So umhlaba wonke mase ubambene and then umhlaba wonke mase ubambene then bese bethi bona sizoba neminyaka eyinkulungwane yokuthula. Na uSambulo 17 kuveza lokhu ngale ndlela. uSambulo 17 uveza lokhu ngale ndlela. Uverse 18 uthi verse 12 no verse 13. Izimpondo eziyishumi owazibonayo zingamakhosi ayishumi angakamukeli umbuso, kepha amukeliswa amandla njengamakhosi ihora linye kanye nesilo. Lawa anomqondo munye anika isilo amandla nokubusa kwawo. Lawa amakhosi anomqondo munye anika isilo namandla okubusa. Khumbulani ukuthi encwadini uMalaki mathini, Keys of this blood, uPapa ukholelwa ukuthi uKristu uyakuhlangana naye egethini laseJerusalem elaziwa ngokuthiwa iGolden Gate elivaliweyo manje. Mase isondeleyo minyaka eyinkulungwane bakholelwa ukuthi liyovulwa lelo gate, uKristu angene ngalo ahlangane noPapa, and then uKristu anikeze uPapa isikhiye sokuthi isihluthulelo sokuthi abuse umhlaba iminyaka eyinkulungwane. So Ellen White ukhuluma ngalokho, umprofeti Ellen White ukhuluma ngalokho ukuthi lapho umhlaba sewubambene uthena njalo baza kubona kulolu bumbano unyakazo olukhulu lokuphendula umhlaba nokungeniswa kweminyaka eyinkulungwane esekade yalindelwa. So bazi uPapa lapho uPapa ese in charge, esenikezwa amandla phezulu kwamakhosi omhlaba, then baza kucabanga ukuthi baza kuba neminyaka eyinkulungwane yokuthula. USathane usebenza konke angakusebenzisa ukuvimbela abantu ukuba bangazitholeli ulwazi lweBhayibheli, ngokuba izisho zalo ezicacileyo ziveza izinkohliso zakhe. Kuyo yonke imvuselelo yomsebenzi kaNkulunkulu, inkosi yokubi ivuselwa kuwo umsebenzi omkhulu. Manje ufaka imizamo yakhe yonke ngokulwa kokugcina emelane noKristu nabalandeli bakhe. Inkohliso enkulu yokugcina isiyakuvuleka phambi kwethu. Ozenza uKristu uzakwenza imisebenzi yakhe emangalisayo phambi kwamehlo ethu. Amanga azakuba sengathi iqiniso ngendlela eseduze, kangangokuthi ngeke kwenzeke ukukwehlukanisa ngaphandle kokusebenzisa imibhalo engcwele. Ngobufakazi bayo wonke umusho nayo yonke imilingo kwamele ibe. Kukho ukudukiswa komhlaba kokugcina, amanga azakubonakala seduze nje kube sengathi iqiniso ukuthi kuzoba nzima ukuthi kwehlukanise ngaphandle kweBhayibheli. Emhlabeni wethu namhlanje kunezifundo eziningi esizifundayo. Kunempahla ezifake, kunempahla ezioriginal. Mina vele angikwazi ukwehlukanisa ngoba ngaze ngithatha isikhathi sami ukufunda. Angifuni ukukhuluma amanga. Kodwa ukuze ngikwazi ukwehlukanisa fanele ngithathe isikhathi sami ngikwazi ukufunda ukuthi original iphi. Ngendlela efanayo, ongachithi isikhathi sakhe seBhayibhelini uza kwamukela amanga kube ngathi iqiniso ngoba kuzofana ncamashi amanga neqiniso. Ngeke uzokwehlukanisa ngaphandle kokuba usebenzise iBhayibheli. Bonke abazamukela yonke imithetho kaNkulunkulu baza kuphikiswa bahleke usulu. Bangama kuphela kuNkulunkulu ukuze bakwazi ukukhuthazela kulokhu kuvivinywa okuphambi kwabo. Kwamele baqonde intando kaNkulunkulu njengalokho iveziwe ezwini lakhe. Bangamazisa kuphela lapho benombono oqondile ngesimilo sakhe, uhulumeni wakhe nezinjongo zakhe. Njalo benze ngokuhambisana nakho. Kuphela labo abavikele izingqondo zabo ngezivikelo eziqinile zeqiniso leBhayibheli bazakuma ngengxabano yokugcina enkulu.
konke umphefumulo kuzakuza ukuhlola kokufunisisa. Ngizakulalela uNkulunkulu kunabantu na? Ihora lokunquma kwamanje lisesandleni. Kungabe izinyawo zethu zitshaliwe ezwini likaNkulunkulu elingeguqukele na? Ngabe sikulungele ukuma sivikele imithetho kaNkulunkulu nokukholwa kukaJesu na? Umprofethi u-Ellen White uyabuza. Umprofethi u-Ellen White uyabuza. Incwadi uSambulo 17 abesethi yena uverse 15. Abesethi yena uverse 15. Yayisithi kimi amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe ngabantu nezixuku nezizwe nezilimi. Izimpondo eziyishumi wazibonayo nesilo lezi ziyakusizonda isifebe zisenze incithakalo sibe yize zidle inyama yaso zisishise ngomlilo zisiqede. Khumbulani masenza usambulo 16 masenza izinhlupho ezogcina eziyisikhombisa mase sisondele kuzweni kaJesu ngaphansi kohlupho lwesithupha phansi kohlupho lwesithupha nangaphansi kohlupho lwesikhombisa lapho uJesu sezakuza. Khumbulani ukuthi ingilosi leya ekhala elangeni ibiza izinyoni zezilu ukuthi kazize zizodla inyama yamakhosi namahashi nesilo. Right. Le verse esifunda manje ingenelana nale. Abesethi yena now kungani beza kusilwisa isilo ngelast minute ngenxa yokuthi bazobona ngelast minute ukuthi badukisiwe. Ngani? Ngoba bafunanga ulamukela iqiniso isikhathi sisekhona. Bacabanga ukuthi amanga aza kubasindisa, amanga awasabasindisanga, amanga awasabasebenzelanga, amanga abangenise ezinkingeni ezinkulu. So ekugcineni baza kulwa naso isilo basishise ngomlilo basiqede. Verse 17 abesethi yena ngokuba uNkulunkulu kufakile ezinhlizweni zazo ukuba zenze umqondo wakhe ziwenze umqondo munye zinike isilo umbuso wazo aze agcwaliseke amazwi kaNkulunkulu. Verse 18 wesifazane wambonayo ungumuzi omkhulu ongumbuso phezu kwamakhosi omhlaba. Ukhuluma ibandla laseRoma, ibandla lamaKatolika. Wesifazane wambonayo ungumuzi omkhulu, ibandla umbuso waseVatican. So wesifazane wambonayo yilelo bandla, yilo umbuso wamaRoma, umbuso wamaKatolika. Sambulo 18 verse 1 kuya kuverse 4. Emva kwalokho ngabona enye ingilosi yehla ezulwini namandla amakhulu, nomhlaba wakhanyiswa ngokukhazimula kwayo. Yamemeza ngezwi elinamandla yathi, liwile iBabiloni elikhulu, selibe yindawo yokuhlala amadimoni, nendawo yokubopha bonke omoya abangcolileyo, nendawo yokubopha zonke izinyoni ezingcolileyo nezizondekayo. Now indawo yokuhlala bonke omoya abamadimoni nokubopha zonke izinyoni ezingcolileyo nezizondekayo. Khumbulani ukuthi lento lesifundo sisenzile kuSambulo 2 noSambulo 3 lapho sikhuluma khona ukuthi ibandla lamaKatolika laxuba isiKristu nesihedeni. Isihedeni sonke usithola ebandleni lamaKatolika. Emana besethi na verse 3 ngokuba izizwe zonke ziphuzile iwayini lobufebe balo namakhosi omhlaba afebile nalo, nabathengisi bomhlaba bacebile ngamandla okutamasa kwalo. Nabathengisi bomhlaba kusho ukuthi nebhizinesi yomhlaba nosomabhizinisi bomhlaba bacebile ngamandla okutamasa kwalo. That's why isifundo esilandelayo kuSambulo 18 siyobe senza ukuwa komnotho ngaphambi kophawu lwesilo. So besenza ukuwa komnotho ngaphambi kophawu lwesilo, ngaphambi kokuba kufika isikhathi sophawu lwesilo. And then abesethi no verse 4 ngasengizwa elinye izwi livela ezulwini lithi, phumani kulo bantu bami ukuze ningahlanganyeli nazo izono zalo nokuba ningamukeli okwezinhlupho zalo. Uthena phumani kulo bantu bami. So singafiki esikhathini sokuza kaJesu, masifike esikhathini sophawu lwesilo, isigijimi siyeze emhlabeni, isigijimi esahlukanisa isabatha likaNkulunkulu nesabatha likaPapa. Lapho isabatha likaPapa selibekwe ngomthetho wahulumeni, abantu bakaNkulunkulu baza kushumayela isabatha likaNkulunkulu lomthetho wesine, umgqibelo, usuku lokugcina lweviki. Lapho uPapa ohulumeni bomhlaba sebebeka umthetho kaPapa, isabatha likaPapa, isonto, usuku lokuqala lweviki. So abantu bakaNkulunkulu baza kushumayela isabatha likaNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu ade bengalazi iqiniso ngesabatha likaNkulunkulu baza kuphuma, baza kulibona iqiniso, baphume emangeni bangene eqinisweni. Udaba lwengilosi yesine
i-loud cry of the third angel kuSambulo 18 verse 1 kuya verse 14 aphumani kulo bantu bami ukuze lingahlanganyeli kuzo izono zalo ukuze lingamukeli njalo izahlulelo nezinhlupho zalo. uNkulunkulu engalethi izinhlupho zokugcina eziyisikhombisa zikaSambulo 16 abantu bakaNkulunkulu bazakwehlukanisa. Khumbulani sikhulume ngokuvuna masifika kuSambulo 14 sikhulume ngokuvuna. So isikhathi sokuvuna lesi esikhuluma ngaso isikhathi sokuvuna. uSambulo 18 verse 4 isikhathi sokuvuna. Lapho isikhathi sokuvuna sesiphelile then bese kuza ulaka lukaNkulunkulu okuyizinhlupho zokugcina eziyisikhombisa. Sambulo 17 noSambulo 18 lapho esivala khona sivala ngalesi caphulo. Education page 178 paragraph 2. Umlando wezizwe ezathatha isikhathi nendawo ezazikubekelwe ngokulandelana kwazo zinganaki zifakaza ngeqiniso lelo ezazingazi umusho walo ukhuluma ukuthini. uNkulunkulu ubekele indawo ecebeni lakhe elikhulu sonke isizwe naye wonke umuntu wanamuhla. Namhlanje abantu nezizwe bayalinganiswa ngethepe elisesandleni sakhe ongenzi iphutha. Bonke ngokukhetha kwabo banquma isiphetho sabo njalo uNkulunkulu ubusa konke ukuphelelisa izinjongo zakhe. Umbuzo khona ukuthi uzakulandela imithetho kaNkulunkulu noma uzakulandela umkhuba nemithetho yabantu. Umkhuba webandla laseRoma, umkhuba webandla lamakatolika, imikhuba yabantu nemithetho yabantu. Umbuzo okhona namuhla, uzakulandela umthetho kaNkulunkulu noma uzakulandela imikhuba yabantu nomkhuba nomthetho waseRoma, umthetho kaPapa. Asithandaze Baba wethu sezulwini, sesilifundile izwi lakho, sicela bona usinikeze amandla ukuba silandele izwi lakho, silandele umthetho wakho, sinikeze amandla ukuba siphile entandweni yakho. Asinawo amandla okwenza intando yakho lapho umhlaba uphikisana nathi, kune-pressure eningi. Abantu labasha bakhuluma nge-peer pressure. Nkosi, kune-pressure eningi ukuthi abantu baphume entandweni yakho. Esikucelayo yoba sinikeze amandla kaMoya oNgcwele ukuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ukuze kubonakale ezimpilweni zethu ngokulandela intando yakho. Sikuthande, senze intando yakho, siphilele wena. Senzele okuhle, usenzele umusa, sizehlane njalo esifundweni esilandelayo. Egameni leNkosi yethu uJesu ngiyathandaza. Amen. Kanawo amandla uSathane okumkhipho ngcwele eswayenza Thixo sabangcwele udukisa labo abanhliziyombili ubabonisa ububi nenkohliso. Ukuphola kuthando lwabakhetha uThixo kwenza bomhlaba bajabule. Ukuphola kuthando lwabathehlele emuva kudinga imvuselelo. Ukuphola kuthando lwabakhetha uThixo kwenza bomhlaba bajabule. Ukuphola kuthando lwabathehlele emuva kudinga imvuselelo. Kini bazalwane emisesbayeni manithandane uThixo nomusa usesondele abagcina yonke imiyalo kaThixo.
Ngezwa imqhele yokuphila kini bazalwane enisesbayeni manithandane uThixo nomusa usesondele abagcina yonke imiyalo kaThixo bonikezwa imqhele yokuphila ukuphola kuthando lwabakhetha uThixo kwenza umhlaba bajabule ukuphola kuthando lwabahlehlele emuva kudinga imvuselelo ukuphola kuthando lwabakhetha uThixo kwenza umhlaba bajabule ukuphola kuthando lwabahlehlele emuva kudinga imvuselelo